isimo lesa uAJ akakufaka phansi kwasa. Ungisabisa ngoAJ. Uyakhumbula kwenzakalani ngondodakazi yakho mayishada noAJ? Uyakhumbula? Noma kwenzakalani? Angeke ngihambe la ngingakayitholi imvumo yokuthi ngishade indodakazi yakho uRefat. Angiboneke ukuthi awushade kanjani. Yeke, Suresh. Salonke uyekele indodakazi yami ulekele noRefat futhi sokunikeza imali yakho yonke ngeke sibaleke. Salonke uyeke indodakazi yami. Ngeke Suresh, ngeke Rifat yenza okuthile. Suresh, Salonke uyeke indodakazi yami. Ngeke. Suka, miyeke hey. Ngeke wena. Rifat. Salonke uyazi unamahlono wena. Ungayenza kanjani into efana nale ngempela, he? Ini? Kungani utshela mina? Tshela unkosikazi wakho. Akezwa ngisho igama elilodwa elilula leli. Hayibo Lila kwenze njani wama wedwa lapha bapha abazali bakho? Uphi uRefat yena ngabe konke? Gogo, sengilinde bona kuphela manje bayeza. Unesiqiniseko salokho ubashayela ucingo? Ngoba akaze bashiwe isikhathi ngizobashayela ucingo. Aha. Ulila, uzobonaka wena ngizokufundisa kanjani isifundo. Ngizotshela uAJ konke lokho kwenzaka. Letha la, ungamtsheli lutho AJ. Kodwa Revi wami. Yebo. Hello. Sawubona baba, ukuphi kanti manje? Yazi wonke umuntu ulinde wena manje sekumele kusikwe ikhaya. Yebo, ukuthi uyazini usikwenzakaleni. Akukho lwenzakalile. Mina ngiseganje. Ilokho Baba kuphela. imaka khona okwenzekile. Hayibo, akulutho. Ukuthi nje bengisebenza lapha eBaker. Ilokho nje kuphela, Baba kwenzakalani? Khona yini okwenzekile kuwe? Mhlawumbe awuzizwa yini kahle? Ngize lapho njengamanje. Cha ngobani buka uRefat ukhona lana futhi uyangisiza umsebenzi uzophela. Uzokumqambela manga. Mtshela uLila ukuthi uSuresh lapha uzohlukumeza la uze namadoda akhe. Amabi la kuzohluka. Mtshela ukuthi aze noAJ. Lila, sheshe uze lapha uze noAJ uyahlukumeza lona. Kalindi awuthule uzosizwa. Yebo, Lila ngitshele. Ilalela baba. Ngizwe yonke into. Futhi ungakhathazeki ngize lapho njengamanje. Ngimtshele yini uAJ ukuthi uSuresh uhlupha ubaba wami kanye noanti wami futhi. Kodwa ngizositshela kanjani isigebengu ngesinye isigebengu. Kwenze njani? Umele lana. Abantu bafikile bazothini? Ikuphi inkinga? Cha. Hayi inkinga. Ukuthi nje khona la kumele ngiye khona. Uyazanithi miyekeze ngcono Lila uyaza manje. Imake, ukhuluma kakhulu, uzosihlukumeza la uAJ uyeza, uzobhekana nawe ngqo, uzohamba ngekudala ngiyakutshela. Kulungile ngizohamba. Kodwa chaza ukuthi angeke ngibuye futhi. Ngiyaxwayisa wena. Umuke waphinda weza la ekhaya uzobona into engizoyenza kuwe. Kulungile-ke. Uma kunjalo nina nisasemzini wami. Ngifuna lokho. Ngizokubona-ke mkhwe wami. Mkhwekazi. Ngizokubona. Ngicela ungixolele, Asambeni. Hamba.
Welile. Kungani ubuke kudangele nje? Abiram. Kwenzakaleni? Buza yena. Kwenzakaleni? Kungani ubuke kungeneme? Gogo ubaba Uvikrant ufuna ngempela lana. Sariswati besezohamba vele. Bhuti wami, ngiyabonga ukuthi ugcina ufikile, ngiyabonga. Veraji, Saru, isikhumbuzo esihle. Ngiyabonga bhuti wami. Bhuti Uvikrant ubhuti kaSaraswati. Ukusho ukuthi uyihlobo sika AJ. Vikrant. Sawubona. Gogo. Lila uVikrant. Umyeni kaPhutsha. uVikrant aphinda abe ubhuti kaSaraswati. uVikrant uyisihlobo esiseduze nomndeni. Ngenxa yomsebenzi ke kunzima ukuthi athole isikhathi. Ingakho ke ungakazi umbone emcimbini yalapha ekhaya ngisho nemshado. Siyabonga. Gogo uVikrant ke umhlolo omkhulu. Umuntu osiza abanye abantu kakhulu. Ikakhulukazi into ehlangenise ubugebengu, ikakhulukazi ebantwini besifazane. Kodwa lalela. Wozamzana. Indlela asiza ngayo abantu besifazane iyancomeka kakhulu. Incomeka kakhulu, yancomeka. Vikrant kungijabulise kakhulu ukuthi ufikile, angijabule. ugogo aveziqhenya abandla ngoVikrant. Mangasathole nje ukuthi ubani kwangempela, avezophatheka kabi. Ufunani uVikrant lana? Uhleze ephuma eceleni kwiqhinga lethu. Uma ngabe ulile ezombona lana angeke asathule. Uzovela phahluke phambi kwa AJ. Kuzomela ngenze okuthile. Seniqedile manje, ha? Manje anisho nizothula kanjena kuze kube nini ngempela? Hayi suka, siyashiya isikhathi sokuthi siyakulolo yahlelo. Lalelani. uSarojini ufonile wasimema yena ngokwakhe. Akuzukuba kubi masingayikhona, ha? Asilungene sihambeni, asilungene. Cha Kalindi. Angifune kuya ndawo emva kwalento eyenzakalile. Angeke ngikwazi ngisho kumamatheka lokho ngoba nginencindezi. Awushoke. Asishadisa ngani kanti indodakazi yethu kuloya mndeni? Lokho ke kumele kusimamathekise isikhathi sonke. Kalindi musukungiphoqa yabona indlela uSalonkeze ngayo la indlela ayiphathe ngabe yimbi. Ngidiniwe ngikanuni wabo ngendlela ayiphathe ngayo. Udadewethu umanela mtshena nje igazi. Uvele wafona ngaso leso sikhathi useyazi yonke into. Fanele ukuthi uliyeke lonke uhlelo emva kokuzwa ngalento uzala. Angifuni ukufaka ulila kuyinkinga salomndeni. Uqinisile baba. Ngizokwenza into eyodwa nje. Ngizofonela udadewethu bese ngimtshela ukuthi angezi la. Lo Suresh usehambile vele. Ilokho engikushoyo. Usehambile nje. Kungani lokho sihlupha ke sicabanga ngayo? Futhi uma ke hlala la ekhaya angeke sicabanga ngento efanayo. Kungcono ke vele siye lapha kuze sizizwe kangcono. Uyayiqonda lento Rev. Asilungeni ke sihambeni. Kalindi. Ngizoshayela ucingo Sarojini ngixolisa ukuthi angeke sisakwazi ukuthi size, ha? Asikho isidingo sokuyandawo. Revati, fonela ulilo umtshela. Revati lalela mina. Uyabona wena?
qhubeka ngoba vele nenkani nobabili. Akangilalela inhlobo nje. Kumele ngabe siyakulaba abantu abacebileyo. uVikrant ubhuti kaSaraswati uAJ umfihleleleni ngempela into enkulu kangaka. Manje uAJ kuzomela uphendule lo mbuzo. Phuja, awuzisithatha isithombe. Sihle. Uphi umuntu wami? Saru. Uyazi nginento engifuna ukukutshela yona. Phuja. Kungani umoyizela kangaka? Ungitshele kwenzakalani ngitshela. Saru. Ngikhulelwe. Ngiyakubongela Phuja, indaba ezimnandi. Sasindlela indaba ongitshela zona. Ungitshelela ubhuti wami? Cha. Hayiboka, kuyahlanya yini kanjani manje ungamtshela ubhuti wami? Saru, angilitholanga ithuba. Uyazi ukuthi ubhuti wakho hleze ematasa kanjani? Iyekele kanjalo. Bese ngisithathile isinqumo sokuthi ngengitshele umuntu nje ngaphandle kwakho. Yebo. Saru. Ngiyazi ukuthi uSqueezer wami, kodwa futhi umngane wami omkhulu kakhulu wena. Phuja, umngane wami wena, kodwa ke lalela mina ke. Kuzomela ukuthi siqale sitshele ubhuti wami bese ke sitshela abanye abantu. Kulungile? Kulungile. Singamtshela manje angithi? Manje Yini inkinga kanti? Ukuyaphi ubhuti vele? Vikrati. Woza lana manje. Ngikutshela ukuthi woza la. Woza ngokusheshsha. Yini kwenzakaleni? Hlala phansi. Ngithe hlala phansi. Saru kwenzakaleni? Ngiqonda ukuthi kungani ungibiza ngokukhulu ukuphuthuma njengobaba wethu. Ngabe khona engikwenzile? Wenzeni vele? Sondela. Uzoba ngubaba. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.